Baba. Hey, wena uhlala la ekhaya, wazi inkinga ezenzeka la ekhaya. Yindaba? Hey, akusazi ukuthi ngenze njani ngendaba yaSine. Sine baba uphuza Monday to Monday. Hayi. Ufika la ekhaya adakiwe. Afika phethe utshwala ngezandla bangumsile. Hayi. Isikhathi afike nabangani bakhe. Uthi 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 uyakhuza ya, kube ngathi khona ngathi uhlula nami mehla abantu noma kahamba nabantu. Uzobukisa ngamntanami tshela. Kuyadelela baba. Hayi. Hey baba, yaze yabukisa ngami ngane yami. Ekuseni kuvuka ibambe. Abuye ebusuku. Uma uthi uyakho ayikho nje into e-right ngayo. Mina ngisazi ngibamele ngenze njani. Uyazi ngicabanga ukuthi komnyaka yabona ngizokhuluma naye mina. Yabo. Lawo bese uyayekela le ngqondo yakho ukuthi uma ngabe ngimdiscipline bese uyangikhuza. Ngicela ukuyekele la kumina yabo. Ngizomkhuza mina ngiyabo. And nawe ucela ukuyeke le ndawo ukuthi uma ngabe ngidiscipline le ngane uloku uyivikele. Angiyithandi leyo nto leyo. Baba, impela nangivikile, ngisuke ngivikela wena. Uyazi ingane zamanje zistuphi kanjani. Uzosuke bese akubophisa athi ungihlukumezile. Umntwana ngihlukumezile, hhayi la ejardini la kwami, le ngaphandle. Yebo baba, kodwa phela nendlela Kulungele-ke, hhayi. zokukhuza ingane ezihlukene. Ngiyekelele kumina, uma ibuya nje ngizokhuluma naye. Khululeka lapho. Kona yena. Ayibo, ungawo. Hayi yini? Ungawo. My sister. Uyaphila kodwa. Sengithe nje nobhukuda otshwaleni. Hayi nawe hlezi. Awu my sister, dadewethu, ngane kamama Nkosi yami. We wena uhlezi nje ubukutini njalo nje. Awu. Hayibo. Hey, Ukuthi ngibukela i-TV. Hawu besingabonanga. Ngumsindo nje. Uyazi phela, uyazi ematshwaleni kumnandi kanjani. Kumnandi kabi Hayi, ematshwaleni. athi Wena uhleli la. Wena my sister usho ukuthi nje awuhaleli ukuphuza utshwala nakancane nje. We. Mngani. Angitshele mina. Ekumnandi lapha. Amagumba. Hayi sinandaba, sinandaba thina. Asinandaba sidlukushaphe. Kahle wena ungasitsheli. Manje uya Hawu kahle. Lo mngani athi ngimvulele ibhizo ngibona ukuthi akayifuni. My sister phela. Thandi kancane. Hawu kahle. Nawe Ngathi ngifuna utshwala. asuka Ake wena. ngibe kahle ngotshwala. Zenza intando asuka. Ntando kazi ngababakhe phela vele. Awu. Asiphuze. Umsindo. Hawu usaxolisa. Yini ndaba lokuthi asithule umsindo kanti wena? Kunabantu abadala la ekhaya. Yehlisa Abantu aba umsindo. hawu mama uzo understand. Usho mama. Hawu mama uzo understand. Hawu phuza wena ngeke abone. Usiphuza kancane. Yo. Ehe, bathanda uzenza ngcono. Uyathanda ukuya kusika. Oh hayi ngizothula-ke manje sengizothula sengizothula uphuze. Uzovela. Abantu abadala bakhona la ekhaya bangumsindo. Awangitsheli ngomama mina, umama uzo-understand uyazi sekhathele hawu sekhathele. Uzomthola kahle ubaba. Uthini kimi? Khuluma baba. Hayi bo kahle chomi, chomi. Siqoqa amabheks. Wenza yini Nkosi yami? Oh, Nkosi yami. Hey baba, ngaze ngakhathala ekuseni ngasikhathi ngitshela ukuthi kumele ngihambe. Hayi bo baba, buka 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 ingane yakho, buka. Yini, Buka le nto masiba engitshela yona. baba, la, la. Buka ilele kanjani esofeni notshwala phambi kwayo. Yini sesinendawo la ekhaya? Baba, buka buka ingane yakho. Hayi bo masiba Buka baba. buka injani. Ihudula iy'khumbi nkosi. Umsasa isidakwa. Uke simyeke kanje simbone uzovuka nizombondelela kanjani. Hayi uyazi umhlolo. Simyekele nje kanje. Uzombona ukuthi udelela kanjani. Kodwa baba ingane yethu iloyiwe yazi. Akho lona next. Uyadelela. Khona ingane yentombazane ephila nempilo ephilayo. Uyadelela lo. Hayi kodwa baba mina wona ubona ukuthi iqhinga engcono ukuthi simtholele usizo. Usizo liphi lo? Baba uyakudinga usizo. Awumbheke nje. Amasimba esidakwa. Ngeke ngiyimele yonke la masimba. Ngivuse inkosikazi futhi akukona kakhe la bloody hell. Wesine. Wesine mana kovuke. Hey la, hey. Hey. Ngilele. Ngilele. Buka manje yakona kakho la wena manje. Hawu ma. Masimba manje awenzani? Hayibo. Ibuhlungu. Hayibo bayisikhathi. Hawe. Siwaphuza utshwala. Cha bo baba. Cha. Wayephuza utshwala la kambe. Inkosikazi uyamjwayela lo. Ngizomxosha lo yazi. Kodwa siningi. Ngizamxosha. lo. Ngiyaxolisa mama. Hawu baba ufikile. Ngithi ngizala ingane athi ngizala isidakwa. Ufikile baba. Amasimba wonke lawo. Ngiyaxolisa. Uyanginyanyisa yazi. Yazi ngikukhonze kanjani? Angithandi into yenzayo. Ukulala ufake naley'cathulo. Ukhesile nje kodwa. Wawubheke nje. Ugqumgele ukhesile nje kodwa. Angikhumbuli ukuthi kwenzakaleni baba ngiyaxolisa ngempela ngiyaxolisa baba bengaqondanga. Wena khona ukusela ukujeqeza ngiyakutshela. Hawu mama ngitshele. Ngiyakutshela. Ah, usufaka Usulela amanga wena ngiyakutshela. Uyazi ukuthi Ah, sikhulumela ngithumanga ndawo. Ah. mama uyangijikela. Angithumanga Baba ndawo. ngiyaxolisa. Hayi kwamvikela inkosikazi ungabusayingena wena. Usile nje lo. Bengaqondanga. Usile lo. Mama mtshela ngishaye. Ngiyakutshela wena. Mtshela. Khona into ozoyithola wena ngiyakutshela. Mama mkhulu. And ngizokuxosha la bami manje. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Wena ungangikhuza inkosikazi. Awungikhathele nami ngikukhuza sinekuningi ngikubona. Hawu, Kodwa Ukuthi intombazane iphatha kanjani kodwa nje akukho. cabanga namabhodlela ebhili. mama ngiyacela ungikhulumele naye baba. Axolisele kuphi? Mama. Axolisele Ah, kuphi? Ugcwele amasimba wena. Ngikukhuzanga mina kathi nengabe ngikukhuza. Awungizwa nje. Hawu ngiyaxolisa. Ithi baba Ngiyakho- Awusenanhlonipho la ekhaya. Akuphinde kwenzeke. Awusenanhlonipho la ekhaya. Ngiyathembisa ngikuphinde. Thatha la masimba akhe ebhili uhambe ulahla le. Hawe mani ifoni yami. Unesibindi nokuba nesibindi eh. Ngiyaxolisa baba. Ulele la emasofeni ami bloody hell. Ngiyaxolisa kakhulu baba ngiphinde kwenzeke. Hamba hamba phuma la phambi kwami uyanginyanyisa mina ngikubheka manje. Uzwe nje nginuka ibhiya straight. Alcoholic. Ukuchithe nje kwalobhiya le. Hayi hayi nkosikazi la. Uchithe. Hawa. Inkinga yodwa nkosikazi. Yabona ke ingane zoRamaphosa yizo lezi. Iphila yona lempilo le mina la ekhaya. Hayi. Sengikhathele. Hayi mina masekunje nkosikazi angisazi sobhoshela kuphi ngempela. Kunzima. Yazi silibambile idombolo. Yazi namanje bengithi ngizoke ngiphume ngiyeka amasibaya. Kodwa sengivele ngaphelelwa amandla nje le ngathi sevele yangicoba ngisala. Hayi mina ngibona ukuthi ngiyakutshela ngizomxosha la bami. Bokuxosha manje baba uzobutha yephi kuye ngempela. Uzobona, uzoya kanhliziyo ngiyise lapho Ukuba uza. kodwa nje. Uzoya lapha esipotini sakubo lapho, lapho uzela khona. Hayi mina sengikhathele mina. Kodwa sisami awunje kuhle. Iyona mpilo ekhethile le. Khuluma ngami. Sengisho ukuphuza uhambe ubuye ebusuku. Hayi. Iyona mpilo ekhethayo Ma, ekhethayo le. yabona nje uma uzokhuluma ngotshwala, hhayi mfethu mina ngeke ngize ngibiyeke nje utshwala. Ukusiza ngani namtshela? Hawu ngihlezi nje ngijabulile. Jatshuliswa utshwala. Eyi ya ngihlezi nje wena sisi wami ufuna ngifane nawe ngihlezi ngihlele endlini ngibuka i-TV ke. Ngoba zingekho ezinye izinto ezingajabulisa yini? Oh, and akukho sisi wami ngisitshwala nje ngihlezi ngijabulile mina. Buka nje wena uhlezi userious, buka nje. Uhlezi userious ngaso isikhathi. Ah mina ngeke ngikwazi. Yo, kumnandi kabi le ngaphandle. Kodwa lokho akusho ukuthi sekugcineni kwempilo. Shintsha. Kodwa lokho akakhululekanga. Ngokuphuma nje uqala nje uphume esitradeni. Abakhululeki abazi ukuthi uzobuya uphila noma unjani. Ubuya ebusuku uhamba ebusuku Bazo-understand, Uyingane bazo-understand. yentombazane. Siza wena sinenje impilo yakho nje iyabhora mina nje iyangibhora. Angiyiboni nje ngiphila leyo mpilo mina yokuvaleleka endlini ngingaboni abantu. Cha, ngibalulekile sisi. Akusiko nje ukuvaleleka lokho. Ubisa le mpilo iphephile. Kunaleyo ephilayo, uphila udemede wempilo wena sisi. Hayi bo sisi, nawe nje ungafa uhleli endlini. So nje leyo nto leyo nje angeze uyisebenzise. Uma ufuna nje ukuphuma nje nathi ubophuma nangelinye ilanga. As long abazali bakho bengakhululekile, wazi ukuthi noma yini eyenzekayo kuwe isezandleni zakho. Hawe ma, usukhuluma buhlungu kanje namanje. Cha, kumele ukufake la lokho. Ukufake la. Ngizozama ukushintsha kodwa nje impilo yakhe iyabhora mfethu. Hlezi nje usendlini wena. Hlezi userious futhi. Kanti ngichaza mayibhora, ave iphephile. We ah. Yazi sisi wami, bengingakhululeka kanjani uma ungashintsha? Ushintshe, ufunde, uphile nje impilo engcono. Mane kuzongisapha ukufunda sisi wami because kuyafana nje nawe ufundile kodwa nje Kuzokusiza. usinda. Ah nini? Amathuba omsebenzi awaveli ngaleso sikhathi leso. Buka Awuveli wena. uphumelele. Buka wena usumdala kanjani kodwa. Siseza isikhathi. Hayi ngizocabanga ngayo. Cha kodwa nje utshwala ngi. Waye kwamele uze ucabange, utshwala nje akukusiza ngalutho, kukusiza ngani? Ngihlezi ngijabulile ngaso sonke isikhathi. Happiness yami nje isaphambili. Usetshwaleni. Hey ya, ngiyajabula naphandle. Wena nje Yini yini uyazi wena? uyastressa ngendlela. Uyasistressa. Kwasa Kwasa wena. Hawu usukhulumisa kwababa ke nje manje. Hayi. Yazi lo baba lo omshoyo uyakusiza. Uyakusiza ubaba. Hey, ngane zami yazi la sizoba nohambo nobaba. Bengicela-ke la ukuthi nisiphathe kahle. Ikakhulukazi wena sineyavu uhlupho. Ya ngazojabuliswa yini? Engabe ujabulela ukusela uhlukumeza ingane yami la. Hawu bengingajabuli abantu abadala. Usine wenza amaphutha nje ungasabi usifonela. Nolwazi usine wenza amaphutha nje. Uhlala ucingweni. Ngoba ngihlupha. Angazi yini inkinga yakhe. Hawu uziphatha kahle. Khona kuhlekisa kuwo. Ah kuba Ujabule kanjani? Angijabulanga. Mina ngifisa ngabe ngihamba nani nje. Asenzile nathi. Ngifisa ngabe ngihamba nani. Nje. Hayi mistake. Awukhuleka Ngane baba zami nihambe kahle. uphatheni kahle no. Nihambe kahle. Bese sala kahle thina. Solungisa sohamba. Ungakhohlwa baba noma usiphathele umnandi. Bengingakhohlwanga nje uchocolate. Hawu ama chocolate. Usiphathele umnandi. Akuyichuku wena. Hayi okay ke ngane zami. Nihambe kahle. Ngishiye ngiphekeleke ukudla kokunye ngikuphekile ngafaka ifridge. Wena khomba ngomuntu. Ngoba ngiyazi nebhodo liyasatsha. Mude yabona kangakanani? Hawu baba khululeka. Yeah. Sazoba mnandi. Oh, hayi. Sona ayisoba mnandi nje ngithole phela vele kuphela wena nje. Didi mina ngizojabula shem. Awu shem ifoni yami. Ngiyezi ifoni yami. Awuvuki ifoni yakho iyathatha. Ubani? Oh ma, baby. Sina sami. Sina sami. Hello. Uyeza? Hawu akunankinga vele omama bahambile. Yini ubona? Hawu. Omama bahambile kodwa na baby. Usenomona lona. Okay ngiyakholoza la. Woza sithando sami. Bahambile bathi bazobuya nje late so ngiyeza. Okay akunankinga sina sami. Thanda nami. Bye. Ayikho nje into eyenziwe phandle kwale. Awu kahle akusho ngoba Wonke ungajoli. abazali bahamba. Akusho ngoba Wonke abazali bahamba. Yabo uma uhlala endlini. Ayikho le yonke le nto. Ngeke uzujole nje bazohlala endlini uzohlala nje. Wengaze ngajabula we ma. Ngaziyela ngophike bese ukhuluma naye. Hawu akubalulekile lokho sisi. We. Akubalulekile nje singigcobele umlomo. Ngi-right, ngi-right hairstyle yonke. Right for ini? For ukuthi phela baby yeza. Iyafana. Hayi bo kahle sisi ungazi abantu ngabafuni wena. Kumina bangijabulisa shem. Hlangana nosisi wakho yena ngokubona. Amkhumbula uXolani. Lo ahamba egoli ubuyile ke shem sisi. Ubuyile. Kumele wena. Yebo kumele mina. Kumele ini? Hawu. Hayi bo Nkosi yami. Hawu ngiyamthanda phela. Ngiyethemba imali. Hayi, okay. Ngasuyazi nawe uXolani loyo wakhona singamazi ukuthi bukwenzani uma engekho. Hawu nandabani mina ngiyamazi ukuthi wenzani egoli. Ngiyamazi ukuthi usuke ebhizi ngane egoli. Anginandaba. Uphathe kahle. Hayi, what for? Okay. Indoda eyodwa. Nakho Omdala nje uma nakho niphethe kahle iphi indoda yakho. Iphi? Obheka hleke. Usham umona. Umona ubaby ngaze abone lutho. Umona ngizama ukubonisa mina. Hayi baby ngaze abone lutho. Ngiyamdala. Ah ngeke nje azabone lutho baby. Hawu kahle wena uma lindela baby. Sham. Ngise happy. Angise Awu, happy. amaningi nawe. Baby yenza. Hayibo dadewethu nami ngingasafuni. Photha ngenzeni mina? Sengikhathazekile. Kodwa uzofona. Cha kodwa uzofona. Shame uzofona. Uzofona khona manje. Ngiyamazi. Uzolahla lelo themba lelo. Hawu, ngiyamazi. Lelo themba nyana lelo zami. Utheni? Hawu, utheni kuwe? Hawu. Yebo sithando sami. Yebo baby. Oh, okay, akunankinga ngiyeza egeyithini. Okay, bye. Ziyeke! Thina. Awu bona lelo. Kahle kahle simone samhlangabeza izongena la. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Yeah, ngikhethile mina, ngikhethile mina, yeah, ngikhethile. Saqala kancane kancane nawe sithi siya-understanda angike injabulo ngahlula ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile funa wazi ntombazane kuthandile ngithemba So baby, binjani nje indlela kusuka eGoli? So baby ngiyajabula ukuthi ufike kahle inkade ngikukhumbulile sho sengisondele kancane. So usisi wami ke lo. Sawubona bhuti. Hayi ngiyajabula ukukwazi sisi. Yeah. Oh yini igama lakho nolwazi. Yeah. Uyani Xolani wakho lo? Hey bo usho ukuthini uyena? Oh, awumboneni? Oh. Uyena baby oh. Hawu manje Awu sithi ukungiphatha kahle phela. sisi. Oh, okay, akunankinga ke. Hayi, akunankinga. Nakwami uzama ukuzodelela la ekhaya. Akunankinga sithanda ngiya-understanda mina ngoba uyangithanda vele. Eh kahle kahle sweetie. Bengizele nje ukuthi ngizokulanda yabo. Ngifuna ke sithi ushaya. Ma baby ubukani lapha? Ah manje dali. Hayi, vele ngiyazithanda mina kodwa. Okay. Kahle phela dali hawu. Ngifuna sishaye round yabo. Mamela, mamela. Ngifuna sishaye i-round amajita abayangokhama njengoba ngibuya lapha ngaseJozi. Yebo, akunankinga singajabula. Uyasala. Uyasala sihambeni ke. Ngicela kusala mina. Vele awunamuntu ndoda yami. Sami baby. Bye. Ish. Sisi lo. Mina inkinga phela futhi. Ngibasatheni batheni bathi hayi. Bona nje unjani? Sibuya nje la eduzane. Hayi Kanti umntana ngiyamazi. kimi unjani? Unje? Awungiyamazi. Bona nje. Uzosachithe la. Yo, nazi necathulo zakhe. Umbheka ngaphalazi lapho. Uwe, yazi ngicabangani? Asimlalise. Ulala khona la. Cha, akalali. Khona ngisemkhaya. Asimlise khona ekamereni. Ngikwazi ukuthi nami ngihambe. Ngibona kulate. Hello, baby. Vuka, baby. Woza. Hey, manje. Ungakhohlwa ifoni yakhe. Ifoni yakhe uzomnikeza yona. Manje. Sisters. Manje ngizomhambisela izinto zakhe. Foni nani nani. Namatwana. Uzomhambisela, ngathi uhlala la ekhaya. Oh. Yeah, uzomhambisela. Okay. Wathi ngithathe yami. Kodwa manje ngidinga ukukhuluma nawe. Mayelana nani? Bona mfethu siyasebenza abantu. Ikahle kahle. So ikahle kahle ngisabile ukuthi ngikhulume nawe yabona. Njengoba bengiqala ukubona. Ngile ngajabula yazi. Iyaphi le nkulumo? Well, ngizama ukukuchazela ukuthi ngile ngakufila yazi. Honestly, eish. And cute man, fresh too. Hayi bo. Eh, Hayi bo. No, honestly. Uthandana nosisi wami Mazwena. Ah, myeke lo uyambona masuthanda udaba. Umbona nje, uyambona nje. Ukuthi akekho okusho ukuthi akumelanga ngimhloniphe. Yazi into ayenze etshwaleni. Wenzeni? Sengukanisa ngabantu ke manje chitha amatshwala abantu ke izinto eziningi nje yazini lo. Umuntu wakho umjwayele. Ah, uhlala naye phansi, angimjwayelanga. nikhulumisane. Angimjwayelanga sihlala phansi sikhulumisane kanjani umuntu wenza so. Umuntu wakho, Oh, uma umthanda nje uzombonisa. Kahle kahle siyeke leyo sikhulume ngale. Nje mina kahle kahle nje. Ngibona ngathi ngifuna wena. Hayi, hayi bo, nawumhlolo. Akusumhlolo. Hayi, umhlolo. He. Hayi cha, usisi wami akafaka. Yini manje? Sothi Ubheka amadoda abakhethele wona. sesiyaphoqa njalo. Uright ekhanda wena mfana? Eh? Uthini kimi? Uright kahle ekhanda? Uthini kimi? Yazi ne. Angifuni ukuyenza le nto le. Yes. Angijwayelanga ukuyenza le nto kanje. Kodwa manje uyangenzisa. Yabo? Ngenzeni? Le nkulumo lo uyikhuluma ngithi ngiyakutshela ukuthi isitori sami sithini. Uthandana nosisi wami. Yekela indaba yasisi wakho man. Lesidawo esinje. Isibhamu sifuna la endlini. Hayi, yekela indaba yesibhamu. Baba Angithi ngeke ajabule. Ubaba wenza Ngeke ajabule. Awungitsheli uzamsala ngaloyo endlini muntu yakhe. loyo. Awungitsheli ngaloyo muntu loyo. Ngiyakutshela ngiyakufuna ulokhu uyangibhayizela. Lokhu kudlile yini isitori sakho kanti? Eh? Ayibone fresh kanjani? Lokhu ngiyakutshela ukuthi ngiyakufuna ngiyakufuna. Ulokhu uyangibhayizela. Hayi man. Uthandana nosisi Eh wami. man ungiyekele ngaleso sidaba sakini. Ngicela umhloniphe. Hayi. Ngiyeka. Bona. Okay. Shh, calm down. Ngiyasibeka phansi isibhamu. Ne. Bona sikhulume. Yabo. So njengoba bengisho ukuthi yazi singaba nomsindo kahle kahle yabo. Angizwa ngiphansi ngikhama. Angilasi nje. Yabo. Kahle kahle nale nto yakho iyasiphazamisa yabo. Ngicabanga siyenze kahle le nto. Or ufuna siyenze ngodlame mhlawumbe. Eh? Siyenze yabo. Ungawari ngeke ngibe rafa kuwe. Phatha kahle nje. Ngibona kuhle nami. Yabo. Eh? Eh? Or ufuna kwenza ini? Eh? Relax, calm down. Ungawari. Ngizwa ngifresh. And fresh. Well fresh so. Njengoba ngisho ukuthi fresh kanjani. Eh? Bona nje. Well fresh. Ah, uyabona-ke, uyabona-ke. Kanti kahle kahle ufuna kwenzakaleni? Ufuna siyenze ngenkani lento? Eh? Hayi, into hayi man, ungafuni senze kanje yabo. Yabona le nto dai. Sewucheba ngokushasha. Ngikwenzeni kodwa bhuti? Awungenzanga nex kodwa wena ufuna sibe nje. Iza nje lento fresh kanje. Uyifuna lento? Eh. Ufuna yenzakale kuwe namhlanje le. Kodwa mara nawe ngicela sisi lalela usala. Wona mama ngizama ukukhuluma nawe ngiyibhayizisa. No, relax. Enhle yazi bona bek bek bek. Mama, nalokukhala. Uzala mama. Thina Mama, kahle kahle bo. Eh, ufuna eh? Waze waguda. Ungasekhaya phela. Sekuqedile siserathi. Mamela. Ngicela senze so. Asekhaya mamela yazi senze kanje. Ngifuna le nto le igcine la thina sithu yabo. Ah ah. Ungayenzi kanjalo. No, sizoba nenkinga yabo. Yena ngifuni kanjalo. Yabo. Ngifuna sibe good. Ungamtsheli baba. Yabo ngizokwenzela something. Angeke ngizomtshela. Hayi ungamtsheli baba. Ungamtsheli. Angizomtshela. Ye man, ye angihlanyisi man. Angithi ngikhuluma nawe Greg. Hayi man, hayi. Yazi ngafuni ngihlanye mina. Because ngikhuluma nawe Greg lokuzenza isiyoyoyo la. Ubhala kancane kanti yini isitori sakho? Ha? Ha mfethu, ngiyacela, ngicela ungayenzi la yini. Eh? Ngiyacela, ungakhali. Ngicela ungayenzi la yini repeat. Please mdali, ngiyacela sweetheart. Angithi ngimame. Ja! Fuck him. Yo, hey madoda. Sengenzeni? Sweetheart. Hello. Hayi bo. Hayi. Vuka. Yo Jesu. Yo ngenzeni? Yes. Hello. Sweetheart. Hello. Jesus, yo. Madoda. Ingane amalala kabuhlungu kanjena kodwa kwenzeni? Lwazi! Lwazi! Hey! Hayibo. Hayi nkosikazi kunjani? Hayibo mntanami uyabanda. Hayi. Ah, mntanami uyabanda. Lwazi! Yini kwenzakaleni? Hayibo. Hayibo baba. Hayi. Baba ingane yami ayisekho emhlabeni. Baba ingane yami ithulile baba. Baba baba mbambe kahle, mbambe kahle. Hayi ngihlolo. Hayibo. Lwazi! Kwenzakaleni ke? Uphi umuntu? Lwazi! Baba, baba ingane yami ithulile baba. Ithulile baba ingane yami. Ufunela amaphoyisa, ufunela amaphoyisa. Baba ingane yami. Angcono ufunela amaphoyisa. Uphi lo muntu? Lwazi! Baba! Ngaze ngihlolo mina ngisazi Baba ingane yami baba ithulile. Hayi bo. Baba. Baba. Uthule ngempela. Baba. Lwazi! Asifonele amaphoyisa, Lwazi! nkosikazi. Lwazi! Lwazi! Ufunela amaphoyisa yazi angisazi ngiyamdumisa nkosikazi angisazi. Ngiyamdumile manje. Baba, baba, baba. Angisazi kwenzakaleni. Baba, baba. Angisazi kwenzakaleni. Funa baba ingane yami Lwazi. Lwazi vuka. Vuka Lwazi. Vuka Lwazi. Lwazi vuka. Eish. Baba. Baba. Nkosikazi. Eish. Awu baba ingane yami. Awu baba. Ayibanjwe nala e-police station. Kwenzakalani mama? Wena sathane kwenzakaleni ingane yami? Kwenzakaleni ingane yami? Angazi ngempela. Awenzakala. Bona manje. Dadewethu. Yabona ke umsebenzi. Mina bengingafuni kwenzakala yonke le nto eyenzakalayo njengamanje, angazi kwenzakaleni baba. Kwenzakalani wena ngane yami? Angazi lutho mina kwangampela, ngicela ingixolele. Urazibuke phela nawe. Yabona wena. Yabona wena. Uye mina nawe. Indaba yakho ayisekho manje. Bona la ulalela imali. Mina bengaqonda ukuthi gcine sekunjena lwazibuka mfisi ubuka lwazi bachaze ukuthi mina akazi lutho nami. Akazi lutho nami kwangampela lwazi. Hayi, Vuka sisi. Ingane yami usuke kuyigada lengane yami ithulile manje. Mama mina ngazi ngiyaxolisa. Awazi kanjani? Awazi kanjani? Angazi bengasho kwaphelela lapha bengazi ukuthi sekunjena. Mhlawumbe usazovuka. Mhlawumbe usazovuka. Wena khulu okwaziwe. Mhlawumbe usazovuka. Khulu okwaziwe. Mhlawumbe usazovuka. Sishiyana Baba. Baba.